Makhuzwayo. Kwenze njani yaganunwabi inkabi? Mahewu, ubiza mina ngonwabo? Awu cha Makhuzwayo. Umuntu mecasukile kuyaye kuthiwa uganunwabo. Oh. Hey. Ucikwe izingane zabafana bekade edlula la. Ithe enye kwenye. Uma ungayithatha impilo serious, uwena lo muso omdala. Ngeke azavume ukungisiza kulento yami mecasuke kanje. Hey. Mengabe nje Mlindi uzombona kusasa. Makhuzwayo. Umfazi onjani ohlula ukuthambisa indoda yakhe? Hamba umbotoza kancane athambe. Hawu, ungazongisanganela wena. Ngizokupha 100 rand. Awujama kaSijadu, mzizi wami. Makhuzwayo. Uma weza la, wazama ukungithinta. Nasi ukuphalazela. Hawu baba. And ngizokwenza sure Makhuzwayo ukuthi ngikuphalazele emabeleni. Makhuzwayo. Sacela 100 rand yami. Ngizamile ngahluleka. Akusilo necala lami lelo. Nginjenge security mina Mahewu. Lona ekugqekeza umsebenzini li on duty kodwa mekuphela inyanga liphinde lihole. Hayi Makhuz. Oh. Ya uqinisile. Kwaye bagqekezwa ngi on duty but ngahola manje. Aw, hola Dlams. Mahewu. Angeke ngisize kulento yakho noM. Hawu, kanti bomfunela lonto? Makhuzwayo sisi, qhubeka ube njenge security. I-security alumkhweshini umphathi. Maxwell. Njalo nje usuhlezi langa kangwenye. Mapentshezi, niyathanda ukunaka into ezibhedayo. Kade ngibulawa indlala la ngoJanuary. Awukazi uze nakayi 1 kumina uzothi Maxman, uright. Ungafa. Ikhonto ophekwayo wena. Izwa nje. Bathi kade ngijuqwa indlala la, awungikaze ngikuze ukuthi hey, le ndlala khonto ephezulu kwayo. Ngiyabonga ngedatha. Sharp hlelo. Ngishilo Maxwell. Unyobela ingane encane kanje? Mfana wami ngiyokubophisa wena. Hey, angiyenyobela umuntu wena manje. Una 21 lo. And wena una 40. Mapentshezi, una 35. Intombi yakho uzodwa ina 45. Awukazi ungizwe ngicomplain. Hawu. Brazo le uBenten. uBenten omdala kanjena. Hey uyiqipha kaBenten. uBenten Pro Max. Uyazonyanyisa Maxwell. Alright to M. Yeah, alright. Kodwa ngibona ukuthi ngamthola. Uthi mayibuka wena ubona labo malume abadala abagumba umgodi emncwabeni makushoniwe. Manje awusho mhlawumbe ayikho indlela engenza ngayo ukuze ngibone as a boyfriend. Ayi, bras. Idatha obungithengele lona belanela umbuzo owodwa kuphela. Seliphelile ke manje. Uba right. Ngiyabonga ukuthi ungihloniphe mangicela ukuthi uze uze. Isizathu salomhlangano ukuthi nikhulume nobabili nizama ukulungisa lento yenu.
Sa. Awu Dlamini uyasishiya? Hayi impela. Into yabantu ababili. Into yabantu ababili. We can somewhat chill, open potty tea, sasekamereni, lokho kubelesela, mase konisile, kushiye kunabisile. Into yabantu ababili. Hey, yazi leyo ngoma ka okay malumkhulukati? Mahewu, ungibizela ukuthi uzongiculela ingoma zomalumkhulukati? No, Emma, uyazi mina ngikadeli lento yethu and angiboni ngokengidela. Sacela unginikeze ichance ngizibonakalise. Mahewu, uyazi kodwa ukuthi sahlukaniswa yini mina nawe? Yeah. Wathi angithatha impilo serious and manje sengiyithatha serious. Hloniphi life boy, hloniphi impilo boy. Mandosa. Ikona ukuba serious lokho? Emma, uyazi mina manginevasi ngiyacula, but I want you back and ngenza noma yini. Okay. Ungakwazi ukuya emsebenzini inyanga yonke ungalovi? Inyanga engakhi? Unyaka wonke. After 2 months ungakwazi ukuthi wenze advanced security khona uzokwazi phela ukuthola amathuba omsebenzi angcono. Mubheka ke in 5 years uzokwazi ukuthi ubusukwazi ukuyithengela iRDP house. Ay, Mahewu. Mawukuthi ngiyokwazi ukwenza lezi zinto bhuti, angiboni ukuthi sizokwazi ukubuyelana. Emma, ngiyakuthanda. Nami ngiyakuthanda Mahewu. Yes. But ngifuna irelationship estable, enenqubekela phambili. Makuwukuthi mina nawe ngesikwazi ukwakha lokho, kushuthi sorry. Hey Dlamini, ziningi lezi zinto ezifuna uM. Hayi maye, wazikho iningi lezinto. uM ufuna ukukhule maye. Yiloko kuphela. Dlamini, why wena uyinjalo emsebenzini every day? Ngiyaya. Mina maye ngilove emsebenzini uma nginesidingo kuphela. We, fuza ukuthi nasesikoleni wawuyi-teacher's pet. Teacher's pet kanjani engadlulanga naka grade 2? Ufika nje wena. Usuyapha. Awabingelela nokubingelela. Hawo amancoko madoda. Ni right kodwa insizwe. Kuphi khona? uM uthi ukuze sibuyelane fanele ngiye every day emsebenzini. Every day. Aw, every day. Aw ngeke ngathi uyi-security. Maxwell, siwona ama-security. Oh yeah. Manje uzokwenza njani? Ngi-YouTuber mina. Imali engiyenza ku-YouTube iyalingana nale engiyenza ema-securityini. Mahewu. Imali oyenza kulo YouTube wakho iyehla iyenyuka. Ayikho stable, ayifani yasemsebenzini. Yazi Mahewu, mawungaqinisa ku-YouTube. Naye ingagcina stable, ungeza ngoM. Follow your dreams, bro. Stand your ground. If uvuma kulawule manje, uzokulawula forever. Yabona Mahewu mfana wami. Ungaphinde, wes? Ungaphinde mina ungifake kulento yakho. Emma, ngiyakuthanda. Basilala ushintsho olufuna kumina luningi. Awukho perfect nawe but angikaze ngithi shintsha izinto. Mahewu, angishongo ukuthi ishintshe. Ngithe thatha impilo yakho serious. Usobheke ku50 manje. Hey mana ngalento ka50, angikafiki ngisho ku45. Mahewu, uke wawuhola umholo wakho phelele ongenawo ama deductions for no work no pay. Cha. But le mali engiyenza ku-YouTube ngiyakwazi ukuyicover le yasema securityini. Well, I guess kwazi ukubuyelana.
At least ikustandile ground yakho. Fuseke Maxwell. Wena ibolile lento oyizamayo. Hawu, ukhuluma ngani manje? Maxwell. Wena awusapheli ngale ngakangwena. And futhi ngiyakuzwa manje uncoma umahewu kulomsangana aqeda kwenza la manje. Hayi, bengisaphotha umngani wami mina. Maxwell. Uma ukuthi uzama ukuhlukanisa uEmma noMahewu, khohlwa ke bhuti. Wena uEmma wamshela kudala wangakufuna years ago. Musungisanganela wena man. Maxwell, qoqa ulimi lakho, ungaze ngiliqoqe ngempama fast. Hayi uncese. Ngiyabonga ukuthi uphinde futhi ungihloniphe uze mangicela ukuthi woza la. Ngiyathembisa ukugcina manje. Hayi, asithembe. Mahewu, vuka. Yabo lo mntwana usakuthanda ingakho eseza la. Mengasakhetha ukuthi akhohlwe wena, angeke uphinde uzumthola. Awukahle makhuzwayo. Hayi wena, ungakhulumi nomngami kanje. Usuke ngiyeke mina yonke lento. Ngiyaxolisa James and Akhuzi. Umahewu la ukhala ngokuthi ziningi izinto oyifunayo kuyena. Ayikho indlela eningenza ngayo ukuthi nihlangane phakathi nendawo. Angishongo mina ukuthi akazenze zonke lezi zinto umngane. Into yokuqala engicele kuMahewu ukuthi aye emsebenzini. Mahewu uzokwazi ukwenza lokho kucela uEmma ukuthi uye emsebenzini? Yebo, ngingazama. Angifuna zami Dlamini. Ngifuna enze ngoba ethanda. Angikwazi mina ukuba nomuntu ofoswayo ukuthi aye emsebenzini. Inkinga kaMahewu ufuna ukufana nawe and that's not what I want. Hayibo. Kanti kunani ufana noDlamini? KwaDlamini lo, iphupho lakhe akukhona ukufana noDlamini. Unephupho lokufana nomuntu ongcono kunaye. uMahewu ukuthi ufuna ukufana noDlamini, ngeke afane naye. Uyohleze ngaphansi kwaDlamini and that's not what I want. Oh. Ngiyakuzwa. But still nje kodwa ngizwe ngathi usanokusidelela. Okay, asike sithi awuthandani ke noDlamini, unengane yentombazane. Ungavuma ukuthi ijole noDlamini? No, imini ongajola noDlamini. No. Asike sithi unengane yentombazane. Ungavuma ukuthi ithandane nomuntu ofana noDlamini? Yeah. Ungavuma ithandane noMahewu? Hi guys, mina ngiyamuzwa Emma. Ngiyamuzwa. Okay. Ngizoya zonke izinsuku emsebenzini. Hayi ke, kulungileke. Kushuthi sizohlangana next month. Ufike nepayslip yakho khona ngizobona ukuthi ufikile emsebenzini. Hlelo. Ozala. Lalela. Bengidlala ngalento kaEmma. Hayi ngoba ngifuna ngempela. Oh, ubungeke uzimthole vele. Hey, uyaphapha wena. Manje uyaphi nalensimi? Oh, ngiyokwenza iTikTok challenge. Ufuna ungijoin? Hayi. Hey. Yazi ngoba vele ngibhorekele asabi. Yabona Maxwell mfana wami. Ngeke nguye unyobele ngane ncane kashe. Uzala. Mapentshisi una 21 lo muntu. Kanti wanyenyobela? Awu cha na, mina ngifuna ebumnandini. Ubawa ebumnandini Maxwell? Ya, uba ebumnandini khuluma. Ebumnandini lengane yangale. Hey, unamanga lo uvele ngemndondo nye khona Oh, guys, chill. Max, umngane nami. And uyongisiza ngeTikTok challenge. Le wena unqabile ukuthi ngisize kuyo. Asambeni, ngizongikade.
Let me tell you something. Building an online store is, but running it properly, that's where businesses embarrass themselves. Hello? Yes? Oh, you paid? No, it's not reflecting. Oh, it's on another app. Hold on. Hayi bo. Ayikho kule app le mali. Athi ngicheke yena. Hawu nalana ayikho. Websites on another platform. Payments on another. Inventory somewhere else. Accounting in spreadsheets. Marketing tools don't talk to anything. This isn't business. It's chaos with Wi-Fi. Then like a magic wand, I came across Odoo, not only for my online store, but a fully connected AI-powered business system. You build an online store with drag and drop design. Even me, I dragged, it's dropped, it's worked. Mobile optimization, pricing variants, pricing rules, discount codes, shipping methods, multiple payment gateways, all in one place. Watch this. Customer orders, inventory updates automatically, stock updated itself, sales reflects in accounting, accounting already knows, customer data flows into CRM. CRM is greeting my customers. No manual capturing, no double work, no confusion. I almost miss suffering. I say almost. Odoo AI tracks customer behavior in real time. What they click, what they view, what they abandon. Then it suggests related products. Cross-sells, upsells. My store thinks I supervise. We optimize ama-pricing, isebenzisa ama-demands, trends, nama-sales pattern. Ebese basendela ama-email anama-personalized cards. Hayi lento ka-dear valued customer nonsense. Emva kalokho iyakusiza ukuthi yini in demand ngaleso sikhathi ebese ikusiza nanokuthi ukwazi ukukoda early. Asikho isidingo sokuthi ulebele ucabanga ukuthi kudingakalani. Isystem iyakutshengisa. And listen carefully. Your first Odoo app, free for life. So, if you are serious about running e-commerce properly, not just looking like you do, click the link in my description and explore Odoo e-commerce with AI. Hey, Phathi mthwalo, kwangazuthi uzohlala nje Mahewu. Yeah, ngizohlala la. Umakhuzwa uvuka ekseni abangumsindo, so ngeke ngisele ekseni mengiye emsebenzini. Hey Mahewu man. Hey. Ngayisho lento. Ngathi Mahewu awukwazi uvele uzohlala la ungakhulunywa nomama. Oh no, umakhuzwa uyisikhulu. Baba, ngikhulu. Ukhule. Hayi Mahewu, thina siyasithanda ispace sethu. Ispace siyasidinga yebo. But ke asibakhulu ngalowo ndlela, na ungasithola ispace. Hawu. Anibakhulu ngaleyo ndlela. Mahewu, usekhamba la kwami. Wo. Tswa. Mama. Unesho ngayo yonke lento. Baba, uMahewu usefana nengane la kuthina. Makhuzwa ngimdala kunawe. Mahewu, uyafuna ukuhlala? Okay, mama. Okay.
Iyo. Uhamba eli kanje? Yeah, if ungifuna ukufika on time kumele ngihambe manje. Uyithatha serious lento ne? Yeah, hayi sharp. Siphume ekuseni sibuye buhlwalwa siyozama siyozama siphume ekuseni sibuye buhlwalwa siyozama siyozama. Hawu. Hey, wabuya late kangaka kwenze njani? Hayi, ngishaya overtime namhlanje. Oh, hayi, kuhle. Makhuzwayo, ungangiphakeli namhlanje. Uncondo uvele wathenga amagwinya, angisuthi ngiyafa. Wangazi ukuthi inkoma niyahalela nje. Nah, bathi khona kuyakhumbuleka. Hawu, awenzi ngani? Ave wathi uzoyenza lento uma une day off. Inkinga ngaqala ukushutha ngizongaqedi mase kuphoqa ukuthi ngilove emsebenzini ukuze ngikwazi ukuqedelela. Manje uyayeka lento yayisho. Nah, ngizoyenza mengina 2 days off. Hey usaziwa yo. Yeah, ama shift ethayagejana. Hey ngiyabona impela ne content imile nabantu ku YouTube bayakhala. Abanye bathi bazo unsubscribe. Ngiyabuya. Sanibona. Yebo em. Ukukhuluma nawe sibone. Awu, manje mina ngenze njani ngihambe? Hamba bhuti. Hayi bukuka Dlamini la ema ngixoxo wena. Ngiyaxosha ke mina Maxwell. Hamba. Hey, ngibhorekile lapha ekhaya. Ngoba sidlala. Bafethu yani nami ngiyathanda ukudlala. Usaphi Maxwell? Umnandi ukuthanda futhi umnandi ukuthandwa kodwa ubukhulu bothando busho ubukhulu bokulimala. Ekumnandi ukuthandwa futhi kumnandi ukuthandwa kodwa ubukhulu bothando busho ubukhulu bokulimala. Awu anayo injabulo yawo anayo. Awu anayo wakhuzuka wawo anayo naklabana nangizwani wanayo. Awu anayo umthanda umuntu usuke uwenye inkinga ngoba kwenjabulo yakho isuke kwezinye izandla. Uyakhala. Nah, bazothola 14 views ngalombhedo. Ngiyaqala ukubona userious kangaka ngeke. Cha uyithanda impela lengane. Yeah. Bathi angazi noma ngiyithanda more than ngizithanda mina. Kanjani manje?
Nah, never mind Dlamini. Hayi wemahewu akwenziwa ke njalo la kumina. Awuzoqala indaba. Ngithi mangithi qedele mase uthi never mind. Ngiyaminda ke mahewu. Qedelela lento. Sanibona. Yebo. Wena ayiphelile lento. It's me. I come back. Mana Ngiyakuthanda. And lezinto ofuna ngizenze izinto ezibalekile vele. But angikwazi ukusaba ukungasebenzi ngoba ngithi nakho mangingasebenzi ngizolahlekelwa uwena. Mahewu. Nami angithanda ukuthi wenze into ongayithandi ngokuthi wenzela mina. Maybe we love each other, but sifuna izinto ezingafani. Mhlawumbe. Sengizibheke zonke izindlela ayikho engcono ubuhlungu akwamukeleki kodwa sengizibheke zonke izindlela ayikho engcono ngakho sala Hey, Maxwell, ngazongishothelela baba. Uthi uzowenzani la? Hawu ngizoshawa wona amazephu lana. Umfutho. 1 2 3 go. Maxwell umfutho. Hey wena, hey. Hawu. Mapentshisi phela lento phethe ayenziwa ngomfutho nangodlame. Yenza ngomfutho. 1 2 3 go. Awenze man. So 1 2 3 go. Sebranja la washaya wona mapentshisi. Ukushaya wena uyazwa?